awushintshanga ngoba ufikile kodwa zange usondele kuye wasindiswa ukusondela waze wawuthinta umphetho. Hallelujah. Sikhona weNkulunkulu wasezulwini, sikhona wedwala lensindiso yethu, sikhona uNkulunkulu sizosondela kuwe ngegama likaJesu, sizofuna ubuso bakho. Baba ongcwele, asikwazi ukufika sineyilonda siphume sineyilonda, asikwazi bazalwane ukufika silimele siphume silimele. Uma sikazafika kuye lwana ngokusemandleni konke ukuthi usondele kuye. Hallelujah. Sondelani, lisho njalo izwi lenkosi, lisho njalo lithi sondelani kuNkulunkulu khona yakusondela kunina. Kusho ukuthi kwethu kumele sisondele ukuze naye asondele. Awubuka indoda eyayimpumputhu uBhathimewu wathi mayezwa ukuthi nangu uJesu edlula. Hallelujah. Isiminyaminya ngoba siyaphazamisana, isixuku siyakuphazamisa, awukwazi ukuthola into zakho uma uzolibala isixuku. Wayengeke akuthola ukubona kwakhe uBhathimewu kube walibala abantu ababemkhuza. Hallelujah. Kodwa lithini izwi lenkosi lithi wamemeza kakhulu. Lesi sikhathi kuthiwa walala phansi, lala phansi kakhulu ngoba uyayazi inkinga yakho. Lesikhathi kuthiwa memeza, uthi uyamemeza bekukhuza, memeza kakhulu ngoba uhlatshwa yiva wuwe. Wasinda uBhathimewu ngoba wadlula exukwini, amehlo akhe wawadlulisa kubantu, wawabhekisa kumuntu ayefuna kuye usizo. Sizofuna usizo South Africa, sizofuna usizo South Africa, sizofuna ikhambi eSouth Africa, sizofuna ikhambi, sizolifuna kuNkulunkulu. Uma sesifikile asijikijele phansi, ngithi ngikhona weNkulunkulu, nangu mina, ungengilekelele yini entweni engihlasele. Hallelujah. Hallelujah. Kufuneka amaphikelela webazalwane, abantu abazophikelela manje kufuneka onkunzi kayihlehli. Hallelujah. Abanye bayahlehla abezanga ngoba basaba into ezithile, kodwa sekufuneka onkunzi kayihlehli abathi mangifa ngiyafa kodwa ngiyofela enkosini. Angizukushintsha, angizukuyishintsha iposition yami ngoba ngiyamazi engimkhonzayo. Uma ngingasondela kuye ngafela kuye kuyoba kwanele. Alibonge igama lenkosi. Ekseni bazalwane ngizothi ungayirobhi, sondela ngoba inkosi ikhona. Awutumisa ngesikhathi sikhipha amabhayibheli ethu, yizothula inyakazi
Oh,
Jesus. Sengathi abanye bayesaba ukufeza indawo abalimele kuzo kuze kwazothi ekugcineni awu Nkosi yami kwasuka indodana le ibisupervise umsebenzi yemanga ezinyawo yakhulula ayikhulula bafela amanxeba kwakhona ndibonayo uba hayi man kuYesu uthi musani ukoyika ukulimala kwenu nilimalele emsebenzini Jesus ngoba nandi alimala nanga amanxeba Jesus hallelujah wathi sukani nihlale kahle nidle umvuzo wenu ngoba ninyamezele ukulimala emsebenzini kwaze kwaba sekugcineni ayikho into engenziwanga ambizo sizokwakha ngalo izwi sizolibeka phezu kwale foundation libuyeli emva lingakwenzanga elikushoyo ndiyaliva liyabasebenzela abalikholwayo ndiyaliva liyabasebenzela abalifayo cela simele ngezinyawo alibuyeli emva lingakwenzanga lakufeza lokho alithume kona ayabayakhosaya livumele likusebenzele lidedele likusebenzele siyathandaza siyathandaza bureti uba izwi likusebenzele open your heart lizakusebenzela awuphuma la ayikho into ebizwa ngokuba yi-problem ngoba seliyakusebenzela hayi silibonile endleleni ikombole nathi izintaba liwele nathi imilambo emikhulu lisisebenzele nawe lizakukusebenzela linamandla izwi likaSimakade linamandla lidiliza imithe emikhulu yemisedare linamandla zogijima ngalo kwiministry yakho kuthi mandithi xa sizawuthandaza ndiyazi uba utheni ingasukile nto wonke abantu abasebatsha abangaphantsi apha kum abasendleleni yokubizwa umthixo abasangenayo kule ntsimi sengathi singabanceda ingathi singabancedisa uba bangesuki kule nto ngoba bazolimala kuyalimaza kusuke ezweni noba yintoni ongayenza ukuba ayikho okanye ayivumelani nokutsho kaJehova ilahle loo nto ilizwi liyakusebenzela libuyeli kuye lingakwenzanga lokho uThixo akufunayo empilweni yakho uyafuna wena uThixo khona into uThixo ayifuna kuwe abanye basadlala hide and seek basabalekela uThixo ababoni ubilanga litshonile kodwa libuyeli kuye lingakwenzanga oko akufunayo kunento uThixo ayifuna kuwe ake siphakamiseni izandla zethu amehlo wethu evaliwe oh Jesus alibuyeli kuye my God liyasebenza njengoba ndithetha nje liyasebenza liyakusebenzela Jesus liyakusebenzela baba ubuyaziwoza izwi liyasebenza linamandla
niphilile lenza imimangaliso okhalabala santo lenza isimanga ekuseni wethasu liyamangalisa ekuseni lenza imimangaliso makhalabala shaya linamandla liphilile li-active liyasebenza libuyeli kuye usimakade lingakwenzanga lokho akutshoyo ngeke akudedele uThixo until uyenze lento athi yenze ngoba umlomo wakhe uthethile nje uthethile kuzoba njalo alibuyeli emva lingakwenzanga akufunayo alabasaya alibuyeli emuva lingakwenzanga alibuyeli emva lingawenzanga umsebenzi alibuyeli emuva lingawenzanga umsebenzi alibuyeli emuva lingawenzanga umsebenzi izwi lakho Jesu alibuyeli emuva lingawenzanga umsebenzi alibuyeli lingawenzanga olabasaka alibuyeli alibuyeli liyehla liyanyuka liyabathinta liyabasebenzela liyabaphendula abalikholwayo alibuyeli emva lingakwenzanga lokho akushayo alibuyeli emuva lingakufezanga akufunayo alibuyeli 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 my God
bathandekayo. uNkulunkulu akenzi lutho ngaphandle kwezwi lakhe. Ukufaka izwi likaNkulunkulu liwuNkulunkulu action. Oke wamshutha kahle uJesu amshuthe esemazulwini. Akambizanga ngoJesu besezulwini. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Izwi lakhe lisemsebenzini. Abanye liyabakhulula, abanye liyabaphilisa. Izwi likaNkulunkulu lisemsebenzini. Abanye livula iminyango evaliwe. Yes, uNkulunkulu wenza izinto. Izwi lakhe lisemsebenzini. Awukho umoya okwazi ukuresist izwi lakhe. ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu wethu izwi lakhe. My God. Likato Santa Mashanta Libro Hosaya. Magruka Santa Limasha. Mondalama Santa Meshaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah, kumusokana no tando no butethelelwa
Jesus. Becabanga Intshukumo ukuthi zingaba ngcono kakhulu uNkulunkulu wezwi. uNkulunkulu ovula iminyango evaliwe. Jesus. uNkulunkulu obhodla izwi lakhe. Hallelujah. Jesus. Bathandekayo. Ngayo yona leli note. Ekseni bathandekayo senza i-offering. Praise the Lord, amen. Ngicela sihlale phansi kancane because ngicabanga khona ukukodwa ngicela ukukhuluma mase silethana umnikelo ama ushers ebesondela ngendlela ehleliwe nabo basket ngomnikelo. Ngicela nje singanyakazi umuntu bathandekayo. Ngicela nganyakazi umuntu. Ngizophinde kugcizelele mhlambe ethubeni uNkulunkulu azonginikeza lona. Maybe we next session. Asibonge izwi likaNkulunkulu qala bathandekayo. Asibonge izwi likaNkulunkulu qala bathandekayo elinamandla. Ngicela ukusho kanje bazalwane. Umoya ngcwele uyakhuluma ngoba ngikwathi ngihleli lapha phansi. Ukhona into ethe emoyeni wami phakathi. Really isikhathi semvuselelo. uNkulunkulu esesinika izwi. Usinika into esingena kuphucwa umuntu. Ngoba ibandla lezwi abazonyakazisa umhlaba. Kodwa amen ukhona bathandekayo. Asiyibambi nje ngoba injele. Futhi ebesiyidinga namhlanje ekseni bekuyile. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga kakhulu uNkulunkulu uyisebenzile ngempela impilo yethu. Bathandekayo sibambelele. Number 1 sizongenisana umnikelo. Mhlawumbe bathandekayo sophinde ngenxa yabanye abantu abangekho no bazofika nje basijoyine late. Ngizocela kuphinde lokho. Ngicela uklarify lezi zinto eziwu2 very simple. Number 1 bathandekayo Intshukumo prophetic voice. Prophetic voice. Iphimbo likaNkulunkulu lokukhuluma nomhlaba not in South Africa kuphela. Kuyiplan higher ephezulu kaSathane ukuthi ivoice kaThixo noma iphimbo likaNkulunkulu lithule. Understanda kahle ukuthi uma lingasekho izwi lesiprofeto elihamba ku-atmosphere engenza noma yini. uSathane akadistagwa yilutho lo moya ngcwele ekhuluma manje. Udistagwa yizwi likaNkulunkulu eliflowayo. So now bathandekayo Intshukumo i-altare elirepresenta ibandla likaKristu umhlaba wonke. It's not a local thing. Akusiyona into yaseWashbank. Kodwa njoba sila bathandekayo sirepresente umhlaba wonke. Because Intshukumo iserve generation ayiserve iqeqebana labantu noma i-country eyodwa South Africa. That is number 1. That lesidlalo sami bathandekayo ufuna si understand. So uNkulunkulu njoba sisonke la bathandekayo uNkulunkulu usethembile ukuthi lo mlilo naleli altare leNtshukumo ngeke liqishe nephimbo lokukhuluma kaNkulunkulu njoba ngithe prophetic voice. Nephimbo lokukhuluma kaNkulunkulu ngeke lithule sikhona. Ningizwe? That is number 1. Mase ukuthi okwesibili ke bathandekayo okokugcina mase silethana umnikelo. Njoba sila bathandekayo njengomshini sikhathini se-crisis we understand. Sesikhathini esinyakazayo. Le opportunity nalelithuba uNkulunkulu alivulela Intshukumo akasivulelanga ngoba singcono kunabanye. Kodwa ufuna uNkulunkulu ukuba sime on behalf of our brothers and sisters. Siphakamise ibhena kaThixo. Bazalwane njengamanje ngikhuluma iqiniso. Kubi isifo
kuzoba worse uma nebandla selingathula lokuthoka ngempela. Can you imagine? Ingasathi into uSathane ahlangana naye la kwelikamoya okuyindumiso yabangcwele, imthandazo yabangcwele behlangene. Praise God. Umuntu government wethu avule yona leli thuba lika 50 so that group of 50 inomthelo omkhulu. So leli altare bazalwane asika libuki ngeso lelo khaya, sika libuki ngeso le conference eWashbank, asilibuke ngeso lomhlaba. Somebody say amen. Ngicela uclarify lezi zinto eziwuthuba thandeka so that senzele ukuthi okhuluma enga-understandini simenza understand, o-understandayo simbone. Sine-registration fee, not entry fee. Intshukumo akukhokhisi ukuzokhonza khona, kodwa kune-registration eyenza ukuthi ukukhonza kube lula. U-250 enubona kuma-poster bazalwane nakuma-advert, u-250 we-registration. Somebody say amen. Angiphinde kanjena kugcina. Emabandleni ethu siba nama-conferences. Kwelami isonto nje nami ngangilalele laba abahleli inkonzo. Ngabezwa bekhuluma ngelanga kuthiwa nje ikhanda lomuntu 500 rand. Bayibiza ngalento abayibiza ngayo, noma bakathi registration, noma abanye bathi ipheko, abanye bayibiza noma ngani. Bathi 500 rand ikhanda lomuntu ukuze i-conference ihambe kahle. Lo 250 bazalwane owe-registration ukuze i-conference ikwazi ukuraneka ihambe kahle. Angiphinde ngisho lokhu, intshukumo bazalwane lokhu yaqalwa namanje saqhubeka isakwenza, iyabanakekela abazalwane abangathatheli intweni, abangenakho. Iyakhumbula kukhona abazalwane abakholwayo abasindisiwe kodwa abangawu-afford u-250. But sikwazi kanjani ukuthi ke kukhona ongezukwazi ukukhipha i-registration ka-250 neka-150 kodwa yona i-conference iqhubeke? Praise God. Namazulu ayafakaza futhi azoma nje kanje. Ngize ngiqede nami ukufakaza nikhona. Pho yini edala ukuthi kube lula ke ukuthi pho i-conference iraneke? Kukhona abazalwane abangode 3,000 2,000 abangakhiphanga ngisho u-50 rand ngoba isimo sabo sisho njalo. It's simply because isikhathi kade sikusona bekuvulelekile ukuthi sikwazi intshukumo ikwazi ukuhosta abantu abawu-6,000. So kulo 6,000 ke asinankinga ukuthi kukhona onga-afford ukufaka i-registration because siyazi ukuthi umnikelo ozokwenziwa kuyi-conference izokwazi ukukhava iy'dingo ze-conference, iphinde futhi ikhava isidingo somuntu ofikile kodwa bengenawo amandla okukhonza. Njengamanje bazalwane ngicela sizwe ngomoya, njengamanje sine-challenge yabantu abawu-50. Ngicela uhambise amehlo uthi urawundi. Let's set up but it cost them more than 100,000 above. The big question is, uma singathi asizeni singaregister konke lokhu masesihambile saya emakhaya kuyosala khokhelo ba. I-setup lehlelwe manje i-temporal bathandekayo uku-accommodate isimo esikhona manje. That's why sithe ukunokuthi ivoice yethu ingezwakali kwelikamoya akuhleli uhlelo lokuthi senze i-registration ihambe phambili ukuze sikhava ama-cost. I-free will ayinawo amandla ngoba inamba yethu incane. Kuyezwakala bathandekayo. Senze umthulise ozothi kusasa entshukumeni sengenwa ngemali sekuphusha noma kuthiwa kushiwo bani
umthulisi uthi thina siya understand njengabanikazi bentshukumo and we are happy with it. Lama 250 so keep us happy, siya understand. Okhaleso 250 akalinde azumongamela vule. Athi bonke abantu sebengeza umnye isango lizobe livuliwe futhi. Ngoba inhloso ka 250 akukhona ukukhokhisa abantu bazokhonza, kodwa ukumaintaina wonke lo msebenzi okhona. Ningilalele bathandeka. Asizonikelani. Oba seningizwile. Okunikela khona lapho. Ngicela siletheni inikelo kubathandeka. Ngicela siletheni umnikelo ohloniphekile ukuthi ngikude le akubonakala ngicela umnikelo ohlonipheke kodwa. Awuhlonipheke umnikelo. Asiphakameni sonke bathandekayo. Akunikela kahle uhleli phansi. Kuba khona into nje engazi ukuthi ivele ithatha 100 rand kukhona 1000 rand angazi kwenziwayo. Ngicela sifake ama 1000 rand lapho bathandekayo. Sifake nama 10000 rand sign ama checks. Ngiyaxolisa ukumchaza into eniyaziyo nina enaziyo. Kodwa bese silekelela laba abanye abangazi. Asizeni bathandekayo. Ngifuna ingoma ngiyanibona kodwa ngicela imali qala. Ngiyanisenza. Okay, thank you sir. Thank you. Asizeni bathandekayo. Thank you Jesus. Oh. Unqonda. Asilethele umnikelo wethu bathandekayo uhlonipheke. Umnikelo wazi ukuthi uhamba ibanga elide. Nje usufaka nje uzokhava iconference futhi. Hayi 250 register ngawe usawubala vele nje kathi ufaka wavela wanyamalala ngalo la. Waphela ngosuku ufaka ngalo wahamba. Siqala kabusha manje. Praise the Lord, amen. Thank you Jesus. Cela ukuyisela kumzilikazi. Sondela mntu. Asivalele amehlo. Siyabonga baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele. Ifa lakho litshalile imbewu engaboni. Athobhala kahle. Athi masingazikhathazi. uNkulunkulu wethu ongcwele ngokufuna kwasemhlabeni. Ngoba lokho kwethu kufihliwe ezulwini la amasela ngengene khona. Busisa ke baba ifa lakho besanike besatshalile egameni lika Jesu. Siyabonga baba ukuthi there is a principle ongakazwi iphupho yokuthi uyasivusa ngalokho esikutshalileyo. Siyabonga baba wethu ongcwele ukuthi basatshalile abantwana bakho. You are not looking at the price. uNkulunkulu wethu ongcwele kodwa ubheka a value yokuthi utshale ongakanani out of ongakanani. uNkulunkulu wethu ongcwele, we thank you Lord. Siyakunikeza udumo lukufanele ngolwakho nesibongo sike sakho egameni lika Kristu Jesu Nkosi, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Awu angimezwa bazalwane. Hallelujah. Amen ngapha. Amen nangalana. Praise the Lord. Bazalwane ngiqhamuka lapha ke edeskini njengoba umpostoli umbuyazi useke wachaza kafushane. Kukhona ke esizokucacisa. Sicela ukusho lokhu bazalwane. Sizocela njengoba sekuvalwa ukuthi abazalwane bathi ukusishiftela kancane etendeni ngoba kune arrangement esinayo. Uthathe nje lokho kuphethe mangabe sesibuya kule nkonzo ezongena manje sizohlala kanje. Amathikithi ethu maningawabheka bazalwane
ahlukene izinhlobo ezintathu. Sina gold, sibe na blue na green. Amen. Lawa ke a gold asukuthi yilaba abasheshe bavela sasheshe sabona ukuthi intshukumo izoba khona. Praise the Lord. Bese yibo labo napa beshayela izandla. Yilaba abasheshe bavela sathi nathi masithandaza sase sinento enamandla ukuthi ngathi hayi izoba khona ngoba la i-registration iyaqala iyangena. Bese kuba khona lawa blue akade sesinika isiqiniseko sokuthi hayi izoba khona lento. Ahlukene kanjalo ke sizokwenza kanje ke bazalwane. Kuleli tent elingapha emva kwale role kampostoli ubaba nomama nama guest akhe sinama rows awu 2 okuzoba i-row yesibili nesithathu, second and the third row. Leyo second and the third row bazalwane izohlala abazalwane abaphethe amathikithi a gold. Inamba zabo eziqala ku number 1 kuze kuyogcina ku number 50. Amen. Angithi niyayizwa bazalwane. Wena nje ophethe ithikithi
Dennis Movele, NB Hippeville Lane, 11250. Siyacela uattend imoto. Akasithi ayikhale. Sengihlala phansi. Bengifuna ukukhombisa usi ukuthi nami ngake ngalihlabele ichorus. Sasithi ke ngalezi ikhadi mntakamsima sithi in the name of Jesus, in the name of Jesus, I have a victory. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I have in the name of Jesus. In the name of Jesus. I have. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
amaski egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ikhumlile lento, ikhamahla lento, ifanelwe ngaphakathi kimi. Ikhumlile lento,
Hallelujah.